Asisawa zokhuluma nokhokho khuluma kokuthethene sento amafasha bashosile bathi uzokhulu zokhokho bewe asisawa zokhuluma nokhokho bunga yesintu wewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa amakhehla lawa bafowethu akomalume bami la kwagcitshwa khona inkaba yami. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtobisi yamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovuvisa sivuthulwa ngoba sigcela amabele. Ngikhole likholwa ngenhliziyo ngalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba lithese lo sithe lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka uthi faca. Uhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu Impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sikhumbuzisane nendlela eyayikade ihamba okhokho bethu ekuyindlela yasendulo. Bese siyakhuthazana ukuthi nathi sizame ukuthi sihambe ngayo. Lapha ke bafowethu sikhuluma isintu. Isintu ke bafowethu asimdingi umuntu olesaba iqiniso ukuthi liphume ngomlomo wakhe. Kodwa isintu sethu sidinga umuntu ongenankinga nokuthi iqinisa libeke linjengoba linjalo. Nomuntu othanda isintu futhi akuyena umuntu ondlebe zakhe zithanda inkohliso. Kodwa umuntu othanda isintu nophila isintu iqiniso uyakwazi ukuthi alemukele liqiniso. Nakuba libaba liupelepele kodwa osuke likhuluma endlebeni zakhe kusuke kungafanele ukuthi athathe sengathi mhlawumbe uhlasela yena. Uzokhumbula ukuthi mina ngiyimpunga yesintu ngihlezi ngigcizelele ukuthi mangila ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV yila sikhuluma khona izinto ezishiwo isintu sethu ezisuke zingashiwo yimina ngiyimpunga yesintu yebo zisuke ziphuma emlomeni wami. Kodwa ngisuke ngikhuluma izinto eziwumthetho wesintu sethu thina njengabantu abampisholo. Webafowethu kunento mina engengifisa ukuthi siyidingide sabantu. Kubalekile bafowethu nodadewethu ukuthi ezinye zezinto esaduswa ngazo endleleni ekade ihamba okhokho bethu sizikhulume sibuyisane kuzona. Singabuko ukuthi lezo zinto esizenzayo sesizithanda kangakanani. Singabuki ukuthi sesikholelwa kangakanani kuzo. Kodwa simele iqiniso nje okuthi lezi zinto esizenzayo ngabe kufanele yini ukuthi sizenze noma kufanele ukuthi sizenze. Uyabona bafowethu ayikho mina into ekingihluphe njengokubona abantu bebambelele kakhulu kwiBhayibheli. Ayikho into ekingihluphe njengokubona abantu bekholelwa kakhulu entweni eshiwo iBhayibheli. Abantu abaningi abasakwazi ukuthi bazikhulumele bona kodwa bafuna ukukhulunyelwa iBhayibheli. Ayangihlupha mina leyo nto. Yangihlupha kakhulu bafowethu. Omunye umuntu uzaphimisa ukuthi iBhayibheli linamazwi aphilisayo. Ingakho ngicaphuna kulona mangizokhuluma. Bese ngibona ukuthi hey lo muntu lo unenkinga ngempela lo muntu. Uyabona masikhula ezikoleni kwakukhona izifundo la sifundiswa khona ezenkolo. Sasithi masithandaza kwakuthiwa sithandaze sithi woza Jesu omncane ungenze ngibe mncane ngifunde ngiqaphele Jesu omnene othobe ngenhliziyo yenza inhliziyo yami ifane neyakho. Amen.
Ngenkathi besithandazisa ngaleyo ndlela sibancane, isintu sethu sibe sisho sithi libunjwa liseva, ugotshwa umanzi. Babenzela ukuthi lento ingene emthambeni yethu sikhule nayo, iphile kuthina ngaphakathi, isibuse. Ukube ngenkathi sifunde ezenkolo kwathiwa masithandaza sithi woza shembe omncane, ungenze ngibe mncane, ngifunde ngiqaphele, shembe omnene, othobe ngenhliziyo, yenza inhliziyo yami ifane neyakho. Amen. Leyo nto yayizongena kuthina. Angaba likhe elinye igama elaziwa abantu emhlabeni ngaphandle kwegama lika Shembe. Kodwa ngoba ekukhuleni kwethu sathi masikhula kwathiwa sithandaze sithi woza Jesu omncane, ungenze ngibe mncane, isintu sibe sisho naso sithi libunjwa liseva. Ingakho bonke abantu bekutshela ngoJesu, bonke abantu umhlaba wonke bakutshela ngoJesu, ngoba lento kaJesu yafakwa kuyena umuntu esamncane, wakhula nayo. Uyabona mina ezami ingane, mawungabona ezami ingane, umafungwase wami, ngeke umtshele ngoJesu. Wazi ukuthi kukhona unyazi lwezulu uShembe, wazi ukuthi nje kukhona unyazi lwezulu, wazi ukuthi kukhona uShembe. Ngimpheka ngaleyo nto ngoba ngifuna akhule ngaloko ukuthi kukhona uShembe. Lento eyenziwa kumina kuthiwa ngithandaza ngithi woza Jesu omncane, kwezami ingane ngithi azithi woza Shembe omncane, ngoba phakathi kwesizwe somuntu ompisholo kukhona uShembe, njengoba phakathi kwesizwe sakwa-Israyeli kwakade kukhona uJesu. Ngiyazi ukuthi ke lento engiyikhuluma ayizwakali kahle, vele isiminya masifika kumuntu ongalithandi iqiniso asizwakali kahle. Uyabona isihlahla uma usitshala usichelela ngamanzi sisincane, ngenkathi sikhula impande ziyangena enhlabathini. Mazingena impande enhlabathini ngenkathi isihlahla sikhula, uma sesikhulile zingena ngokujulile, zinamathele, zibambelele. Uma sezibambelele usufuna ukusizombula lesihlahla, ngeke usakwazi ukusizombula ngesizathu sokuthi sithe sisincane wasichelela ngamanzi, impande zangena zagxila. Uma usufuna ukusizumbula ngeke usakwazi ngoba impande sezibambelele. Imfundiso ze umuntu ompisholo yafakwa kuyena emncane, njengoba ngisho ngithi kwathiwa sithi woza Jesu omncane, ungenze ngibe mncane, ngifunde ngiqaphele, Jesu omnene othobe ngenhliziyo, yenza inhliziyo yami ifane neyakho. Amen. Yangena leyo nto kumuntu emncane, efundiswa esikoleni, wakhula nayo, wazi wayophothula ibanga le-10. Uma ephothula ibanga le-10 awukwazi ukuthi uzomtshela ngenye into, awukwazi, ngoba lo muntu itshalwe kuyena lento emncane, wazi ukuthi iyona nakuba kungeyona. Bonke abaphikayo ukuthi akuyona lento engikhuluma ngayo, okhokho bethu, iyiphi inkolo ababekade bekholwa kuyona? Ayikho inkolo ababekholwa kuyona. Iliphi igama ababekade bekholwa kulona? Babekholwa kuyigama likaMveli Nqangi, okuwumkhulu womkhulu. Namanje ngiyasho ngithi, njengoba iBhayibheli abantu bafundiswa ngalo ezikoleni, bebancane bakhuliswa ngalo, ingako namuhla abantu bazi ukuthi iBhayibheli liyikona konke. Uma uwumuntu wanenhlanhla, lakuthanda ithongo lakho nomkhulu womkhulu, liyakwazi ukuthi likuvezele ukuthi lencwadi kuthiwa iBhayibheli ayikona konke. Kodwa lencwadi ukufika kwayo ayifikanga kahle. Abantu bayiletha ngokuzoqola nangokuzoqila umhlaba wokhokho bethu. iBhayibheli ababekade belibhala balicabanga ngaphambi kokuba balibhale. Babazi kahle ukuthi uma sesibanikile labantu abampisholo sabakhulisa ngalo,
noma sebekhulile thina sobe sehleli sizigoqela izandla ibona bobe sebelwa bodwa bephikisana bodwa betshelana ngayo lencwadi esibabhalele yona nemithetho esasibabhalele yona ukuthi abaphile ngayo ukuze bakhohlwe indlela ehamba okhokho babo ekuyiyona ndlela ebanikeza amandla nokukwazi ukuthi abantu banqobe. Uyabona bafowethu undlebe ezikhanya ilanga ngenkathi egaseleka la kuleli likaMthaniya wafike wenza ucwaningo mawufunda incwadi elotshwe impunga yesintu esihloko sithi sithini isintu kukhona la sibhale khona ngokufika kwenkolo nale ncwadi engcwele bafika benza ucwaningo abantu abamhlophe mabelwenza ucwaningo bathola ukuthi umuntu ompisholo ukhonza umkhulu womkhulu namathongo kusukela endulo amathongo ayekhonzwa namanje kufanele ukuthi thina siyisizwe esimpisholo siwakhonza amathongo singesabi labantu benkolo yasentshonalanga nalabantu ababambele kwinkolo yasentshonalanga ukuthi sibe namahloni ekutheni sikuphimise ukuthi siyabakhonza okhokho bethu amathongo ngishendula ayekade ekhonzwa nomkhulu womkhulu ingakho thina abantu abampisholo sibunjwe ngokuthi masithemeleza lokho ekuthiwa ukuthandaza sithi mkhulu womkhulu mkhulu amathamba alele phansi kothu lomhlaba mkhulu wamakhosi ezwe lakithi ingoba amakhosi asalala yiwe siwakhonzayo ingoba amathamba alele phansi kothu lomhlaba yiwe siwakhonzayo nekufanele ukuthi siwakhonze kodwa undlebe ezikhanya ilanga nenkolo yakhe yokufika yamanga nokuqili wathi umefika wafike wathi asikiyeke konke lokho ngoba siba namandla masigcina izinto zethu siba namandla masilandela izinto zokhokho bethu babe sebesisusa ukuze bezokwazi ukuthi basiqulufe kahle basiphathe bakwazi ukuthi yonke into yethe igugu lethu bakwazi ukuthi bayithathe izinto eziningi mobheka safundiswa zona ezikoleni izifundo zezenkolo ziphele manje ezikoleni bekunezenkolo ukufundwa sifundiswa ngoJesu ezikoleni yini eyenza ukuthi sifundiswe ezikoleni ekubeni izikole zafika nondlebe ezikhanya ilanga yini lento kaJesu sasingayifundiswa emakhaya yini lento yenkolo yasentshonalanga sasingayifundiswa ogogo bethu basitshele kodwa ogogo bethu abasifundisa yona nabi laba bekade sebefundisiwe baduswa beduswa ondlebe ezikhanya ilanga yini lento yenkolo yokufika kungabi yinto yasendulo kungani okhokho bethu nomkhulu bethu mabefika kuthina silele ngezibonakaliso bafike basifundisa izinto zesintu basifundise ngoshembe bangasitsheli kodwa ngenye into mina ningixolele bafowethu ningixolele bafowethu nodadewethu ayikho into mina engisabayo ukuyikhuluma uma nje iyisiminya kodwa mayamanga ngisaba ukuyikhuluma uyabona njengoba ngikuveza ukuthi umhlaba wonke njengoba ukhuluma ngoJesu abantu abampisholo bonke ingoba vele bafundiswa lento yafakwa kubona ngiyazi ukuthi uyakholelwa kuyena kodwa awusazi isizathu sokuthi ikholelwa kuyena akaze afike umuntu wakini akutshele ngaye nawe ukaze futhi ube ngisho nanephupho elikutshelayo ngaye kodwa kuloko ngikusoli ngoba into eyafakwa kuwena usemncane yangena emthambeni yakho yegazi wayiphila njengoba usumdala kangaka akekho umuntu ongavela afike kalula ungathandiwe umkhulu womkhulu nethongo ukuthi yibone leyo ndlela ozobusutshelwa ngayo uyabona mangathiwa sikhuluma iqiniso bafowethu njengonomuntu efa phakathi kwesizwe esipisholo ukhona ushembe bafowethu ngeke sakhohlisana ngalokho ushembe bafowethu kuba khona kwakhe emhlabeni kukuthandwa kuthina sizwe esimpisholo sithandwa amathamba alele phansi kothu lomhlaba ngale kwayizolo ngifonelwa insizwa angizoyiphimisa igama layo kodwa iwumbukelo oqavile wempunga yesintu lensizwa lena ithi kubo babekholwe eZayoni ungixolele insizwa ngithi ukuthi ngikhuluma indaba yakho kodwa ilona Bhayibheli mina engilifundayo nawe kuhle ngoba ngikutshelile ngathi lona Bhayibheli ke mina engilifundayo nengokwazi ukuthi ngilitshela abantu lensizwa ithi kubo kade beyiZayoni namanje basakholwe eZayoni kubo kodwa yona yabe sithatha isinqumo sokuthi yona iyasindiswa mayisindiswa yona
lapha ensindisweni yabisithandwa amathonga kubo noshembe unyazi lwezulu. Isho njalo kumina ithi ifikelwa unyazi lwezulu. Kwabe sekufika umuntu kuyona wayibuza ukuthi ingcono ngani kunamaNazaretha. Ithi ayikwazanga ukuphendula lensizwa. Ithi kwabe sekufika ikhehla ebusuku. Lathi malifika lekhehla lafike lakhuluma naye labe selimtshela ukuthi uzohamba uye lapha kulela thempela, ungayi kulela thempela. Mawufika khona ufika ufuna umfundisi noma umvangeli bese umtshele yonke lento engikutshela yona bese bakunikeza ithuba lokuthi ukhethe inkosi ube yiNazaretha. Ithi lensizwa unyazi lwezulu lathi kuyena uma ekwazi ukugcinisa abatha ukwazi ukwenza konke ngoba isabatha liyinto enkulu. Ngikutshela mina ngomuntu othandwe yithongo lakhe lamlanda ensindisweni ngoba vele lento yensindiso iyimfundiso ze akufanele sikusaba ukusho lokho ngoba kukhona abantu abakuyona leyo nto abangazi nabangenalo ulwazi lokuthi imfundiso ze amathonga alele phansi kothu lomhlaba awahambisani naleyo nto. Lensizwa ngempela iyafona yabisithi lensizwa ithe isuka mayiphaphama yabisingena khona la ku YouTube yavela yaqondana nomfanekiso oqoshiwe la sasikhuluma khona sichaza ngoshembo ukuthi ukuba khona kwakhe emhlabeni uthunywa amathamba alele phansi kothuli lomhlaba. Nibona thina abantu abampisholo ushembe simgxeka kangaka hayi ngoba nakusithanda ushembe siyamthanda sabantu abampisholo sonke. Ingako nayeshe embhalweni yakhe ethi inkosi ngiyakuthanda kepha wena ufihliwe awubonakala emehlweni ami noma ngabe mina ngithanda kangakanani kodwa awubonakala emehlweni ami. Ufihlwe kanjani ushembe emehlweni abantu abampisholo? Ufihlwe ngokuthi ngenkathi bekhula bakhuliswa ngenye into bangakhuliswa ngaye. Ngenkathi bekhuliswa ngenye into yilana kushembe wabekade sethubuseka khona emehlweni abantu. Ingaka abantu bengakwazi ukuthi bambone kodwa umuntu ezambone ngoba nake sethandiwe amathamba alele phansi kothu lomhlaba kubo njenganalensizwa. Siphelile bafowethu nodadewethu isikhathi samanga nenkohliso. Inkolo yomuntu ompisholo inkolo kaShembe. Angiphinde futhi inkolo yomuntu ompisholo inkolo kaShembe. Obheka ngoba wonke amabandla khona abantu bayasonta kuona kungabe uyiSayoni kungabe usonta kweliphi ibandla kodwa abantu bakini mabefika bafika bakuthume kuShembe bathi hamba uye kwaShembe uyosinikelela. Uma uzibuza wena ukhaliphile emqondweni kungani abantu bakini uzothi mawubaphupha bakukhombe kuShembe ukuthi hamba uyosinikelela kuShembe? Kungani abantu bakini mabefika kuwe bafike bakunikeza ingubo emhlophe bathi gqoka nansi ingubo emhlophe? Yini enza lokho? Ingoba ngale kwelamathongo umuntu okhona uShembe. Ingakho kuShembe afika emhlabeni wafika kuthina abantu abampisholo ezela thina bona indini ngoba undlebe zikhanyilanga wekade sesisusile endleleni ekade ihamba okhokho bethu babe sebephakama bonke abantu abadala bakithi bathi Shembe sicela ukuthi wehlikeke manje abantwana bethu bayaduka. Ngiyazi ukuthi njengoba ngiyikhuluma lento kukhona umuntu othola ukuthi unomqondo nje omfishane othi noma ezibuka izinto azibuke ngawo umqondo wakhe omfishane angasabalali. Kulula kuyena ukuthi izinto aziphikise akhohle ukuthi la emhlabeni kunabantu abakwazi ukuthi izinto bazembulelwe bezembulelwe abantu abangasekho esebephila ngale kwelamathongo. Yabona bafowethu indaba yeBhayibheli asike sime kancane manje ukuthi nanoma ngabe yinini masikhuluma bese sicaphuna kulona iBhayibheli. Cha, phakathi kwesizwe simpisholo kukhona uBhombela indlamhlathi kaMayekisa. Kunezinto eziningi uBhombela zenza nazikhuluma ekufana ngabe izona esizikhulumayo. Kungani sizoqhakambisa izinto zokuhamba ezingasondelene nathi nezazingabathinti okhokho bethu kodwa siqhakambisa izinto othola ukuthi zafa kwazigcishwa kuthina? Ingakho nami lento yesintu nalento yokwazi uShembe ngizoyigcisha ngoba
nalento eBhayibheli iyagxishwa kuthina yafakwa ngenkani. uShembe ngapha ezweni lasenhla entabazwe wagaranta wathi yabona ubuNazaretha emhlabeni uma lesihlahla sike sawa sathi masiwa bese sabola saphela lokho kobe kusho ukuthi ubuNazaretha emhlabeni bophela. Kodwa uma lesihlahla sithe masiwa bese saphenduka itshe lokho kobe kuwuphawu lokuthi lenkolo ngeke iziphele emhlabeni. Nebala leso sihlahla sathi masiwa savele saphenduka saba yitshe. Kunamuhla ubuNazaretha biyakhula kunakuqala kunokuthi kuphele. Webafowethu kubalekile ukuthi izinto sizicubungule. Igusha lihamba namagusha, inkomo ihamba nenkomo. Manje kubalekile bafowethu ukuthi isikhathi samanga nenkohliso siphele. Lento yenkolo yaseNtshonalanga isibusa kangaka nje ngaphakathi kuthini gijima ngemizwa ingoba vele sakhuliswa ngayo. Kubalekile ukuthi nalabo abasalithanda iBhayibheli abake bame kancane. Sinamaqhawe thina, sinengqalabutho ezazikhuluma izinkulumo ezakhayo ekufanele ukuthi sicaphune kuzona lezo nkulumo ezakhayo. Hayi ngaso sonke isikhathi ukuthi sisoye eBhayibhelini. Hayi ngeke bafowethu mina ngiyala-ke lapho-ke ngiyala lapho. iBhayibheli nje ake sime kancane kulona bafowethu. iBhayibheli alihlukile nomuntu oyixoki. Umuntu othi uma efika komunye umuntu akhuluma enye into avumelane naye, mase efika komunye aphinde futhi akhuluma into avumelane naye. Umuntu osindisiwe akacaphunela amavesi eBhayibhelini amfakazelayo ngalento yokusindiswa nokulahla isiko. Nomuntu naye futhi okholelwa esikweni uzophinde futhi akufundele futhi ivesi elihambisanayo naye. Hayi bafowethu ngeke ake sime kancane. Kunezinto eziningi bafowethu ezenziwa abantu abampisholo. Abantu abampisholo banamazwi akhayo abawakhuluma alotshwa phansi la alotshwa khona. Mobuka nje ihlabelelo zamaNazaretha ziphelele. Iyona nto ekufana ngabe siyiqhakambisa, iyona ncwadi ekufana ngabe siyibeka phambili. Hayi iBhayibheli. Kulungile ngoba ngizwakali kahle. Ongenzeka futhi ukuthi sengiyinyathele emsileni. Kodwa lamazwi ngelinye ilanga mhla uwedwa namhla ithongo lakho lakwembulela. Njengoba uthi ngiyabheda kunamuhla, kusasa ngeke uzusho ukuthi ngiyabheda. Uyobona ukuthi lento engangiyikhuluma iyisiminya esingasoze saphikiswa. Kubalekileke bafowethu nodadewethu ukuthi izingane zethu esizikhulisayo siyeke ukuzikhulisa ngalento yamanga nenkohliso. Kulungile siqhubeke subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithatha imifanekiso eqoshiwe esiyidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga. Inasa ngase ngife